kunodaba engalibhala lapha ku Facebook olesihloko sithi usizi lokuthandana nomuntu onengane. Lolu daba ngiyacabanga ukuthi ezinye izindaba ezinje kufanele sikhulume ngazo ngoba nokubulalana kuyaqhamuka endaweni nje. Ukubulalana nje kwabantu abathandana or abashadile. Kunosisi engeke ngakhuluma naye einsukwini ongomunye wabalandeli bethu wamaphumulo usebenza eThekwini. Lo sisi usebenza eThekwini ngenye ikhampani njengengisho. So kuke kwathi ngo-2014 la asebenza khona kwafuneka umuntu wayese elanda ubhuti wakhe kwamaphumulo. Wathakaza ngoba ubhuti wakhe wayesephelele umsebenzi nje umuntu osehlala ekhaya. So kwathi ngoba unesikhundlana lo sisi unesikhundlana la emsebenzini eThekwini, uthi walanda ubhuti wakhe emakhaya wazomfaka lemsebenzini. Ngo-2014 waqhubeka ubhuti wakhe ke kushuthi kwase kuumuntu eseke waqala into zokulobola nani. Kushuthi lo bhuti wakhe walobola enye intombi. Hayi khona intombi ayisenengane nayo, hayi umama wengane, walobola nje enye intombi nayo leyo ntombi wayesenengane futhi nayo. So ke waqhubeka ke lo bhuti ngoba wathi mayithola umsebenzi waqhubeka walobola eseqedela le ntombi entsha, hayi umama wengane. Wayilobola uthi ke lo sisi walobola ubhuti wakhe waqeda ngo-2022. Kwase kuyama uyabo khona lokhu ukulobola kumuntu alobola ambesa aqede nje ekhweni lakhe aqede engasakweleti lutho. Bese kumake nje ingabisakhulunywa indaba yomshado. Imi nje indaba yomshado. Uthi ke lo sisi kuze kwathi nje this year kade belokhu beyibuza kubo ukuthi hawu ubhuti ngoba wayeumuntu ngathi into zakhe uyayisheshisa, ufuna ukushesha alobola aqede, yini manje kwenze njani? Kwathuleka nje. But bangambuza ubhuti wakhona, bangambuza ubhuti wabo, bayithulela nje. Uthi ke lo sisi kuthe kulonyaka nje this year akawasebenzi kena ama weekend lo sisi ngoba usebenza eoffice, akasebenzi ngama weekend. Basebenza ndawonye nobhuti wakhe. Ubhuti wakhe usebenza eoperations, uya ama weekend uke wasebenza amanye angawasebenzi. Intombi yakhe le ayilobolayo ikifike kubo kwamaphumulo. Intombi kalobhuti iyafika kwamaphumulo naye lo bhuti uyaya kubo le ntombi. Baya shuthi nje kuyile relationship. Le ntombi ingodosi yakhe. So akunankinga nje. Uthi ke lo sisi uthema kuthe nje einsukwini esuka endlini, hlala eThekwini, esuka endlini unemoto lo sisi lo wakubona ubhuti lo sisi owalanda ubhuti wakhe wamfaka emsebenzini unemoto. Ngizocela ungabasha isibongo. Uthi lo sisi uthe mesuka endlini eya emsebenzini kukhona into abayilanda eoffice engezokuhlala nje uzofika ethatha lento abayithatha ebese ephuma engena emotweni ayahamba. Uthi wafike wapaka nje esangweni, wangidlula security wayesiyapaka, wapaka nje kabi, wakhombisa ukuthi umuntu azophuma noma yinini. Uthi ke
welike esangweni wangena lo sisi. Uthi mengena epaka bese phuma eya office afike ethatha lento ayithathayo wabuya wazongena emotweni esephuma nje ngesango. Uthi mayithi uyaphuma nje lesangweni nanga umuntu wesifazane umisa imoto yakhe kusho ukuthi ufuna ukumbingelela. Uthi mayeza lo muntu wesifazane lo uthi kambe bese ngicabanga ukuthi awuhambe ubani lo. Uthi kambe ngicabanga ukuthi kambe ubani lo. Uthi bese ubuye umqondo uthi hawu lo muntu ngoba ngiyamazi umama wengane lo kabhuti wami. Kusho ukuthi umama wengane lo yawaqala. Umama wengane waqala hayi lo lotsholiwe manje uqedwe ngo2022. Kusho ukuthi ke lo sisi uzokhuluma naye. Uthi ke lo sisi lo ozobingelela. Uthi awusikone kunjani? Hayi siyaphila njani? Hayi siyaphila. Hawu ayisazani. Hayi asazani bebingelelana njengabantu angithi lo wayithandana nobhuti wakhe kudala. So yena kubingelela uSkwiza wakhe omdala. Kodwa sikhona ingodo sesilotshola. Uthi lo sisi uma sebebingelele bese ethi kulo sisi yazi etshena lo sisi lo umama wengane omdala kwabhuti wakhe. Uthi bese ethi uyazi Sikoni ngiyaphuthuma. Konke ngiphuthuma nje edolobha evele ukuthi ubephuthuma. Uthi bese ithi le ntombazane le eyayithandana nobhuti wakhe. Ithi yazi Sikoni angazi ukuthi lento ngifuna angazi ukuthi bengingazi nanokuthi ngizokubona la sengithi angikutshele ngoba ngiyakubona njengoba ungibona ngila ngeza kubhuti wakho. Uthi usisi ethi hawu obhuti uyasebenza namhlanje uyabona lokho ukuthi ikhampani enkulu usisi lo akazi noma ubhuti wakho uyasebenza noma akekho ngoba uyi-weekend nje ngoba lo sisi ngama weekend nje usuke engasebenzi yena izinto ezenziwa ngeweekend akafuli ngaphansi kwazo. Uthi ke lo sisi bese ethi lo mama wengane yazi Skwiza ubhuti wakho njoba ngila ethi ubhuti wakho uyangihlupha yazi kodwa usho lo sisi uyahleka nje hayi ukuthi usho kabi. Uthi yazi Sikoni ubhuti wakho uyangihlupha njoba ngila ngize kuyena. Uthi lo sisi bese ngithi hawu ubhuti uyasebenza namhlanje ethi lona ulapha phakathi nje emsebenzini. Uthi lo sisi bese ngithi hawu manje uze kuyena ukuhlupha ngani pho? Uthi ubhuti wakho uyangihlupha njoba ngila ngize kuyena njalo nje uyangifonela ngijwayele ukufika la ngama weekend kakhulukazi makuzophela inyanga or mayizohola imali yengane yena uvele ethi angizoyilanda uvele ethi uthi ucela ngayifaki uvele ethi ucela ungayifaki ucela ngizoyilanda nje emsebenzini. So yaye ngibizeke ngizelana nami angazi ukuthi ngisuke ngiyithola ngizala ngizelana ke bese yabona nje ngilinda ukuthi ashayise emsebenzini bese siyaphuma ngoba basheshe beshayise ngemigqibelo. Ngilinda ukuthi ashayise emsebenzini bese siyaphuma. Uthi lo sisi bese ngithi mina hawu yini esikuyenza ukuthi imali yengane engayifaki. Uthi lo sisi bese vele likhuluma nje iqinise ethi cha kahle ubhuti wakho njoba engalobolile njoba engashadi nje lokho aqeda 2022 kulobola njoba engashadi uthi uhlonipha mina uthi uhlonipha mina njengomama wengane yakhe omdala. Uthi ngeke eshade omunye umuntu ngikhona nami lento isize yangena kangangokuthi uma nginendoda yami le khona njengamanje unendoda lo sisi njobe ezelapha nje emsebenzini walobhuti unendoda. Uthi nalendoda yami ekhona mayifona makufona ubhuti wakho ngina lendoda yami ekhona makufona ubhuti wakho ngize ngiyithole sengiphuma phandle nocingo ngoba kuze kube sengazi ukuthi manje ngichithela ubhuti wakho kule ndoda kanti phela indoda esenginayo yile umuntu esengimchithela yiyo le ndoda ngiyichithela nobhuti wakho. Uthi kodwa makukwafuna ubhuti wakho kuba nento eshala lapha nje kube sengazi ukuthi kube sengazi ukuthi uyena kuze kube sengazi ukuthi uyena ubhuti wakhe engimchithelayo. Uthi lo sisi nami angazi ukuthi kwenziwa yini.
uthi lo sisi-ke wemoto bese ngithi mina hawu ubhuti nje kufanele ngabe useganiwe ethi lo sisi ngeke kaganwe ngisekhona. Usho yena uthi ngeke aganwe ubhuti wakho ngisekhona. Angazi ukuthi uthi uza kuganwa mase ngikuphi, kodwa nje lokho ethi akakwazi unqoma umshado ngikhona uthi uhlonipha mina. Ayi uthi lo sisi bese ngibuza ukuthi manje pho anibuyelani ngani nobhuti bawukuthi ni kanjani phela kufanele ngabe niyabuyelana. Ethi-ke lo sisakazi umama wengane endala ethakazi bese uthi lo sisi bese ehamba-ke begcine sebehlukene. Uma esefonela ubhuti wakhe lo sisi esefonela ubhuti wakhe esemtshene, yazi bhuti kade ngidlule lapha emsebenzini khona bengiyilanda khona usise ngimfice esangweni, ngifica umama wengane yakho lapha esangweni, umama wengane yakho le ndala lo ungasathandani naye. Ethi ubhuti uthi-ke lo sisi yazi ufike wangitshela enye inkinga laphana wathi wena ngoba njengoba ungasaqhubeki into usuthulile nomshado ingoba uhlonipha yena uthi wena ngeke ushade umunye umuntu ekhona loya. Uthi yangidida leyo nkulumo ubhuti kanti kwenzakalani usamthanda loya muntu. Uthi ubhuti wakhe kakusena umuntu othanda ukukhuluma uthi uvele wathi nje sisi ngicela uyiyeke leyo, ngicela uphume nje kuleyo ndaba ngoba ngeke vele uyiqonde noma ngakuchazela ngeke uyiqonde. Wagcina-ke kanjalo. Usisi-ke lo uthule njengamanje kubo kodwa yena usiyasazi isizathu sokuthi ubhuti wakhe kungani engaqhubeki nomshado. Uthule nje, uthulekile. Uthi bese ngihlebela-ke ukuthi isizathu yena usiyasazi ilesi sokuthi lo bhuti usenemizwa for umama wengane omdala, kusho ukuthi akakudlulisanga kahle ukuhlukana kwabo. Bese ngikhumbuza ngokuthi ngake ngabhala ngesihloko sokuthandana ngosizi lokuthandana nomuntu onengane. Ziningi indaba ezifana nalezi engiyake ngiyithole engiyake ngibhale nje ngazo noma engasafani nje ngqo kodwa eyithinta ukuthandana komuntu ukuthandana komuntu onengane nomunye umuntu. Ngiyake ngibhale kakhulu ngoba sikhona isifundo esingasithola lapho singabantu. Sikhona isifundo esingasithola lapho singabantu, ikakhulukazi kule gang entsha esangena kuma relationship, esangena iphuma kuma relationship. Ngize ngacabanga nje ukuthi uma umuntu wesifazane ikakhulukazi osemusha nje ongakalotsholwa, sengathi uma ungena ku relationship ebese uqala uyicinga indoda yakho, ucinga into angazi-ke ngoba esikhathini samanje phambilini ngaya ngasho mina-ke angisiyele umuntu othi uma umuntu wesilisa ngeke ngize ngimshade umuntu onengane, angisiyele umuntu osho njalo mina ngoba ngiyasazi isimo samanje. Wonke amantombazane aze nami ngizele emantombazaneni nawo azele. La mantombazane engiwazalisile ngawashiya nawo amanye angishiya, so angikwazi ukuthi ngithi angifuni intombi enengane. Wele-ke bakhona bathi uma uthathe nje umuntu onengane usuke usuyingcolisile angazi kanye angazi kanjani kodwa-ke mina ngikho lapho. Angazi ukuthi besingenza kanjani uma umuntu wesifazane uthola indoda uyi-check ukuthi unezingane ezingaki, isi-over yini komama bezingane zayo, ngoba into esikhathini samanje, esikhathini esiningi abantu besilisa bayehluleka ukudlula othandweni bebenalo nemama bezingane zabo. Abanye abantu besilisa bayehluleka ukudlula. Uthola ukuthi umuntu uyalobola njengaye lo bhuti lo, ulobola enye intombi kodwa usathanda leya. Ulobola enye intombi kodwa usathanda leya. Sengathi before akulobole ungaqala ucinga izingane zakhe ukuthi lo muntu nje obethi ufuna ukungilobola unezingane ezintathu komama behlukene usehlukene nabo. Baphi bona labo mama bezingane benzani? Ngoba kungaze kube kuhle uma kuukuthi sebashada labo mama bezingane sebe semizeni yabo, o
sebashona mhlawumbe omunye well ke noma kungekuhle ukushona kodwa ukuthola nje ukuthi baphi labo mama beingane bese uyavuma ukuthi umuntu akulobola ngoba omunye uzokulobola kanti akedlulile kahle kumama weingane zakhe bese kwenzeka lesi simo. Uyabona nje la losisi oyingodosi uma engathola ukuthi yena nje obengashadile kumanje imbangela ukuthi kusekhona lo yamama wengane omdala ohlonishwa indoda yakhe esimlobola ayifuni ukumshada ngoba isaba loya noma ithi yona ihlonipha lo yasisi. Sekulula manje kule nkodosi ukuthi ngoba yona ifuna ukushada sekulula ukuthi singathenga ngisho inkabi ithi ayibulale lo sisi. Uyabona nisekulula ithi nje futhi mayingathola umngane ozoyikhohlisa nje kahle vele ethi hawu umngane shuthi wena ushadile ngenxa yalo yamgelemba loyana bulala lento wena. Uyabona mungathi kushuthi uma ungathola inkabi ibulale lo muntu ungavela ushade wena uyabo bese bemkhohlisa kanjalo abangani nangempela lo sisi usengaze ethola inkabi ziyobulala le ntombazana. If intombazane mhlawumbe ijike futhi ingamshadi indoda eseyibulela intombazana lolu daba was very interesting. Ngithe uma lo sisi exoxa ngalo kumina ngase ngithi ngizolishela lolu daba ngoba abantu besifazane kufanele beluzwe nabo futhi abasilisa kufanele beluzwe ngoba akusiyo into abantu besifazane kuphela le. Nawe umuntu wesifazane osulotsholiwe kumsebenzi wakho manje kulaba nje sebelizwile lolu daba kumsebenzi wakho ukucheck ukuthi indoda yakho nje besikulobole yaqeda sekumiphi manje ukuthi futhi ungakufuni ngendluzula kuthole nje ngenhloso yokuthola iqiniso. Uyabona ngoba uzofuna umshado ngendluzula kanti indoda ayikahili noma ayikamdlulisa umama wengane loyana. Kodwa nje ngiyafisa sengathi abantu besifazane bengayizwa le eyokuthi uma indoda before ikulobola ngoba izinto zonakala umuntu mayeselobolile omunye usengasizwa lutho esekhalela namandla akhe esekhalela yonke leyo before akulobole sengathi ungaqala ucheck ukuthi unezingane ezingaki ungacheck kuyena kuphela check ukuthi unezingane ezingaki bapho mama bazo irelationship yakhe nabo injani imali yezingane uyifaka phi makuthi uyazondla lezi zingane ebese uba right ke ngokuthi hayi noma enazi izingane usengangilobola ngoba senginelisekile ngokuthi izingane lezi anazo usehlukene impela nomama beingane zabo. Angazi ukuthi lento ungayithola kanjani ngoba kulama relationship enu amanje anithintelani ngisho amafoni into eshiwe indoda nje ufuna uyithathe njengoba injalo ngoba akukho lapho uzoyiverify khona anikwazi nokuthintelana amafoni. Kodwa le bengithi angidlulise le advice noma lolu daba nje oluncane ngoba I think for abantu besifazane nabantu besilisa abasebancane is very interesting. Thank you.